Sho bafethu. Yazi abangani bami hleze bengibuza ukuthi KLM yindaba ungasifaki isiphandla. Ngoba bakhona nabanye abelungu basifakile isiphandla, wena usifaka ngani? And yazi hleze ngibatshela ukuthi bafethu isiphandla sifakwa uma uzowenza into yesintu. Njengommemulo, imbeleko, umthombiso, umshado nokuthwasa. And enye into futhi mele unquma imbuzi, ushisa impepho, ukhuluma emsamo, usho nezithakazelo zakho zonke. Manje mina ngoba ngwaka Peterson ngiyofika ngithini mina? Wena Peterson owafika ngomkhumbi, wasukela uShakazulu, wakushaya ngomkhonto, yaphela kanjalo indaba yakho? But KLM uyavakala. Siphandla vela imani ifakwe nje. Kodwa ngiyacabanga ukuthi mina ngizoyifaka lelo langa nangisengishada. Kula ngizofaka khona siphandla. Kula yothi ngaya khona ngisho ubaba wakami unamasiko fanele ngiwalandzele. Ndowalandzela ke. Awu mina ngeshela kuThothi wathi uyangithanda kade udlala ngami udlala ngami Thothi undawo awu mina ngeshela kuThothi wathi uyangithanda kade